hey kunjalo kusezoba njalo futhi isenguye ke lona udokotela omkhulu abambiza umshayi wabashayi umshayi wezitha indoda engaquleka indoda engafi abantu bayiginqezeki indlula mithi endlula eminye imithi sibhedlela engagcinwa abaguli kodwa abaguli baphumayo umsha kanjani wena omuntu oshaya abanye lo muntu ushaya abanye akashaya yena nguye ke lo konze emnyama ehlangothi edla umzikha yethi cha ayidlanga kodwa yawuqedela iyawugqiba phondo ehlaba phansi libuye nodaka ayikhona asiyeke canda zembe licanda kanye lingacanda kabini ngabe liyahlolwa yimi loyo okay ngithi mina gogo logobile salukazi sempondo mawuvuma ndoda avumeza izwini sadla sombethe izwi nomhlaba mlomo ungakhulumanga sandla siphakamisayo nesibusisayo iqiniso likhona iqiniso liyaphila buyile umshaya okay la ngikhona ngisekuthinini la kunzima kakhulu kushubile induku lengiyakhiwe intsha venue induku engiyakhile lena intsha kodwa ihlukene kabili le nduku ngikhombisa yona induku le ngiyakhala induku ephilayo yokusiza umphakathi ngoba mina nginyanga yesintu ngiphila ngamakhambi esintu ngemithi yesintu engezwe ngithini kuma nje ngihlanganise induku kodwa le nduku yahluka kabili okay okokuqala le nduku induku yenhlanhla yomsebenzi yinduku yenhlanhla yomsebenzi it's a combo yeah it's a combo le mangikhuluma siphakama mfana kancane mangikhuluma ngento ehlangene nemithi ehlanganiswe namathambo esilwane amaningi mangithi nyakatho ningizimu Mpumalanga nawe entshonalanga ngikhuluma ngento eso uyabona ungayifoti kakhulu mfana angifundisi la angithwasisi kodwa ngiveza umsebenzi wami veza umsebenzi wami it's a combo ngiyafaka la madoda bese ngibuya ngifake le ndodi la bese ngibuya ngikucelela ngelandodi lephayana ibomvu ikhona into engaphakathi ngalayela ijuba lazayo kodwa ungayifoti ngicela ungayifoti imikhulungwane yami le noma imikhuba yesintu khona into enyakamayo phansi kula bhodi le ngiyakucelela lapha yana bese ngibuya ngikucelela kwidodi enkulu sizonke amadoda zikhala igazi sizonke amadoda zikhala igazi ngiyakucelela ngikunike mangithi khombo ngikhuluma ukuthi ngiyakucelela angikuniki la ngiyakhupha ngibese ngifaka kwikhombo yakho wena oyidingayo ngithi mina inhlanhla yomsebenzi bese ngikhiphela ke nayi imithi enzima ithakiwe seyiqeda ke le mithi sengikhupha yonke ngithi thatha baba hamba esikhathini sekuthini ngiyakala esikhathini esinga ubuye wenza ireport back ukuthi lento kuyizele awuyifumananga yini angezwe ngithini engithi esikhathi ngiyakala la induku le ngiyithestile yangizwa ngithini thatha wena hamba ube siyabuya wenza feedback kimi umshayi wabashayela indoda eshayelo ngikhuluma iqiniso mina okay eyesibini idokotela uthile wathi khona eyesibini ngoba le nduku yakho uyakhile yahlukene kabili kunjalo eyesibini kusekuthinini baba into enzima ke le abantu besilisa noma amadoda ayithanda kakhulu ya ngifumane enye ingredient noma ngangeza increase kwinduku yabafazi ye baba ye wena awuqonywa uyaqonywa awushela
uyashela awukwazi ukuqoba, awukwazi ukukhuluma, izokukhulumela baba lokubhekisa. Ngiphetheza ukukhulumela ke ngikuphetheza ukukhulumela wena nje nokuyelela ukuthi yenza kanje. Uthula ulale uhambe ubheke town, ngeze ube muhle ubheke town only bheke emall, ungene emall khangele le iyakhuluma, iyakushela baba, iyakushelela le. Yangizwa ngithini? Yohlukana ngabili nayo, ngiyakhulumisa la, ngiyakhulumisa la, ngiyakhulumisa la, ngiyakhulumisa la, bese ngibuya kwendoda enkulu uyibona iphakathi, inhliziyo zamadoda zikhala igazi. Bese ngiyabuya ngiyakucelela kule ndoda ngithi wena uze ngecala labesifazane. Bese kugelela imikhuba ke le ndoda. Kwahlukene baba, kwahlukene. Bese unika nawe ikhombo yakho wena wesifazane ufuna abafazi manje intombi. Hambe na. Ngapha hlanhla yomsebenzi nala ngiyakucelela khona bese ngiyacobhoza ngikunika yonke lento baba. Ya, iqiniso ke ngilikhuphe ke lapho. Mangithi khombo ayiphumi inhliziyo zamadoda zikhala igazi. Khohlwa libala. Hayiphumi le indoda. Hayi khohlwa baba. Ngiyakucelela kulamadoda, ngiyakucelela nakule. Bese nokunika nayo ikhombo ke. Ikhombo ngoba yini ngihlanganisile nakula madoda. Yangizwa ngithini? Ebese ukhuluma wena ke usufika la ekhaya la inhliziyo zamadoda zikhala igazi. Bese uphuma ke nekhombo yakho. Nayi into ke engiyiphethe. Sondelani nonke South Africa, Africa, wide world. Ma ithinta lenkulumo ngizisayo kuwe, ngithinte kuyona le nombolo ithi 067 94 69 570. Nakumbi ma-Eastern Cape amahle, makumbi ma-Eastern Cape nani ma-Eastern Cape kazi. Fikani le ntuku ke kokugcina ayilungiselelwanga abantu besilisa kuphela, nawe wesifazana nkosi yami. Wawunqatshelwe la, woza kimi sokwenzela umhlola kodwa ubuye feedback kimi wena. Angithi mina ngudokotela wakho kufanele ukuthi ubuye kimi, mina nokummeli wakho manje. Yonke feedback ibusa kimi. Yangizwa ngithini? Okay, lastly mangiqedelela ngivala ngithi mina ngiyabonga kubo bonke abalandeli bayo le channel Dr. Mshayi Wezitha TV. Ngiyabonga ngesupport, ngiyabonga ngokubukela ivideo zami, ngiyabonga ngokungilandela kakhulu. Sengingenile manje ku 1K subscribers, ngibamba ngazo zozibini, ngithi mazenethole, ngithi camako, ngithi bayede, ngiyanixhawula, ngithi ayikho inkomo yobuthongo. Siyabonga.